uJesu Kristu inkosi. Baba Nsibande, ngiyanibingelela ekhaya kwaNsibande entabeni endlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezwi. Ngidlulisa nje lokhu ukubonga nobufakazi ukuthi uNkulunkulu ngoMarch kuya ku-April uye wangipha umkhosi ka-40 days lapho uNkulunkulu waye wangisiza kakhulu khona. Ngiyabonga kakhulu iy'mfundiso zakho baba, kuyahambeka ku-40 days. It was my first ever 40 days umkhosi, kodwa nje yebo akulula kangako, kodwa uNkulunkulu uye wangithwala. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. uNkulunkulu uye wangisiza nomntanami wathola umsebenzi, wasebenza manje ngaphansi kwekhampani kade esebenza ngaphansi kwama-agency. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Okunye futhi ngaphupa ngibona sisemgqeni sizovuma izono usendlini baba, thina singena-ke sifola ilayini ibindi ilayini, ngiphakathi nendawo bebaningi phambi kwami, bebaningi futhi emva kwami. Okuthe uma ngithi nami sengiwubona umnyango lapho ngiyongena khona lapho khona baba, kodwa engikuqaphelile ngithe sengu-next kanjani, igebe elalikhona likhulu kakhulu phambi kwami. Abazalwane sebevele banyamalala bengakavumi izono. Inhliziyo yami yaba buhlungu ukuthi khona abantu ababhukhayo, they don't honor ama-bookings wabo. Bavele angazi noma baphela amandla noma kwenzakala ini, noma bevele bechafe nje. Kodwa inkosi ngiyamcela uNkulunkulu ukuthi ayambule lento, ukuthi ukuvuma izono iwona khiye ukuthi uNkulunkulu sixhumane naye, ngoba ngaphandle kobungcwele, ngaphandle kokulungisiswa yiyo, angeke siyibone inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama, ngiyabingelela abazalwane ekhaya lezwi, abazalwane entabeni yendlu kaJehova, kuyabonelela. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu. Benginenkinga ngenkathi kulungiswa indaba zogesi ngonyaka odlule. U-Eskom wangibhalela incwadi ethi ngikweleta 6,050 rand. Ugesi mina ngurobhile. Yebo, buhlungu inhliziyo yami ngoba nje eyokurobha ayihlangani nami ngaphandle kokuthi ngiyakholwa. Angiyifuni into ezongilethela i-attention. Sengibukwa ukuthi hawu yena userobhile, ngiyayifuna nje into bayibhala leyo ncwadi. Ngase ngibhalele ubaba Sibande i-message yokuthi sebengibhalele nayo imali kuthiwa ngiyayikweleta. Ubaba wangithumelela umkhuleko ka-May 18. Ngawukhuleka lo mkhuleko njalo njengoba ubaba engithumelele njalo, ngiyawukhuleka namanje angakayeki. Ngase ngiyafonela u-Eskom sengenzela ukuthi phela balungise indaba yokuthi kwakuphumele le nto le ka-number 1, hhayi u-number 2. Hhayi, uma ngibafonela bese lokhu ngingabatholi bese ngize ngithole ukuthi u-Eskom usene-WhatsApp number. Kule number yawo seya-WhatsApp. Sengiyakhuluma nabo ngo-WhatsApp, ngikhuluma no-chatbot, ubani u-Alfred. Bangiphendule-ke bangitshela ukuthi bangibuze konke-ke le mibuzo yakhona, ngiphendule. Banginikeze inamba bathi angifake zona. Ugesi bengithi uma ngiwuthenga ungavumi ukungena, ngifake zona lezi namba. Ngaqala ngathi angikho ekhaya, bengingekho. Ngase ngize ngiyafika ekhaya ngaphinde ngaqala kabusha ngoba ifoni yayikade ifile. Ngabhala kwalunga, zangena lezi namba, wangena ugesi engangiwufakile. Bathi angosho uma ngabe kulungile, ngabhala futhi ngasho ngathi kulungile. Thanda ukumbonga uNkulunkulu kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi.
Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe baba, ninomama, niyasifundisa. Konke nisifundisa khona uNkulunkulu uyakufakazela. Kuyasho ukuthi nisifundisa into, kuyiqiniso ukuthi nisifundisa into enisuke ingasuki kini. Nithatha kubaba kuNkulunkulu baba bese nitshela thina lokho enisuke nithi yenza njena-ke uma kune-solution enjena. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngathi anganigcina, anibiyele, anivikele, anifihle, anilwele izimpi zonke, anifihle konke okuzifiso zenu uNkulunkulu uyakwazi akwenezezele akwenze. Jesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyambonga uNkulunkulu ongenzela umusa nakulolu suku lanamhlanje. Ngicela nje ukudlulisa ukubonga kakhulu kuNkulunkulu Baba ngokuphumelela ukuba ey'nkonzweni zephasika. Ngiqala nokuza nje ngakhetha ukuba ngiye entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa kunokuba ngiye ebandleni engikhonza kulona. Saphatheka kahle kakhulu baba. Sabusiseka kakhulu nangey'nkonzo nje ngijabulela kakhulu ukungena emabaleni akhona. Ngisacela nje-ke baba ukudlula la ethaneni khona iphutha elenzeka. Ngesikhathi sesithatha iy'pontshi ngoLwesihlanu ngokungazi ukuthi kunekomiti eliphathelene ney'ndaba zokulala. Kwathi mase sengibona ukuthi sekuthathwa iy'pontshi nami ngagijima ngahamba ngayothatha iy'pontshi. Kanti senza iphutha, sifanele silinde ikomiti leli elibekelwe lokho. So-ke ngaphatheka nje kabuhlungu la umzalwane sememeze sethi hayi bo kahleni, awu nje kwangiphatha kabi kakhulu. So-ke ngiyacela uNkulunkulu angithethelele. Ngiyacela nawe baba futhi ungixolele kulokho okwenza ngoba ngangingazi. Ngiyabonga. Baba nginobufakazi emva ka-14 days womkhosi. Kunengane yami efunda eThekwini ise-university babangenelwa abantu babakhomba ngey'bhamu bamthathela ifoni esendlini yakhe ne-laptop. Kodwa ngakubonga kakhulu ukuthi akazange bemhlukumeze, azange bedubule noma bemshaye. Ngambonga kakhulu uNkulunkulu nje ngabheka ukuthi hawu Nkosi uyayiphendula imikhuleko yethu masicela i-protection, uyasenzela nanemkhuleko uba basenzela yona ekhulekela imindeni yethu. Siyakubonga lokho kakhulu uNkulunkulu nje unathi. Siyalibonga ikhaya lethu, siyabonga baba ukuvuma kwakho. Nami mangibheke yami impilo ngibheka nje nomndeni wami konke ubufakazi buningi kakhulu ngendlela emangalisayo. Siyabonga uNkulunkulu aqhube njalo akubusise ninomama. Baba ngisacela la ukubuza ukuthi yena-ke lowo mntwana lo engikhuluma ngaye unesifiso sokufaka okweshumi NSFAS akasebenzi. Kodwa-ke ngicela ukubuza ukuthi ngingamnika noma i-account yokuba afake okweshumi noma engekho ekhaya la Yesu Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabonga baba ubaba umkhuleko angenzele wona. Ngiyambonga kakhulu. Ngibonga kakhulu baba ukusibekezeleleni kukho konke ukona kwethu esikwenzayo. Namanje waqala nini nje ubaba ekhuluma esazisa ngama-emoji. Kodwa namanje sisawafaka. Siyabonga baba kakhulu. Siyabonga ukuthi usibekezelela sikona, siphinde sikona usibekezelele. Siyabonga kakhulu. Baba hayi ngempela ayogitshelwe baba, siyabonga kakhulu. Baba ephusheni lami engiliphuphile ngibonga nje ubaba umkhuleko angenzele wona. Sibonga nje na ukuthi ubaba emkhulekweni uyasibekela ukuthi uyakhuleka ukuthi leli phupho uNkulunkulu asivezele ukuthi kungani siliphuphe. Ayina ngempela-ke ngivezelekile-ke baba. Into ongakwazi ukuthi kambe ungayidla kanjani into yokuthiwa i-extension. Ngayiluma impela, ngayizwa ihlafaka kanzima kodwa ngayiluma. Ngayidla ngayibona impela iy'nwele zabantu zikhona eceleni, ngabibeka eceleni imidumba emibili. Kodwa nganqamula nje kanye, ngase ngiyabeka eceleni ngathi angeke. Sibonga kakhulu baba ukuthi kuvelile ukuthi kungani ngiliphuphe lento. Ngithenge intombazane njengoba kade ngiphuma esibhedlela ngathi intombazane ngeke akwazi ukuthi ngavele ngiphuphe lento nje kunesizathu.
ngathi ngiyacela Ntombi ukungibhekele ku-wardrobe yami ukuthi lezi zinto azikhona, ngoba lento ngayigcina ngo-2019 ukuthi ngiqoke lezi zinto, kodwa okunye ngase ngikubekele ukuthi hhayi ngiyobuye ngikubuyele ngoba ngangingakangeni ekhaya lezwi. Ngathi hhayi ngiyobuye ngikubuyele mase sengizwa ukuthi sengiyakuthanda, ngangasakufundi kodwa ngangakulahla. Hhayi emveni kwalokho ubaba mesekhuluma lento sengingena ekhaya lezwi ngathi angeke lezi zinto ngiyayitshinga, ngakutshinga. Mase ngithi ngikutshingile kanti kukhona okunye okusele baba ku-wardrobe. Ngacela uNtokozana kathi Ntokozane ngicela ukuthi ungicingele ukuthi ayikho yini lento ama-extension ku-wardrobe ngoba ngeke akwazi ukuthi ngavele ngiphuphe into enje. Cinga intombazane iyawundulula yonke into yaze afike ekugcineni, the phansi ekugcineni yayithola lezi zinto ngathi hawu nakho-ke yingakho-ke nje kanti ngiphupha into enje, yimina engiyigcinile kanti lezi zinto ngidle lento nje, yimina engigcinile. Kwakhulunywa kodwa ngangiyitshela ukuthi lezi zinto ngiyilahlile. Ngebhadi-ke ngase ngithi ey'nganeni hayi zisuse lento ziyihambise straight, zayithatha iy'ngane zayibeka ngathi ayifake emgqonyeni, umgqomo awusheshi ukuchithwa la ekhaya uthatha isikhathi, zayifaka emgqonyeni ngoba ngazi ukuthi ngizobuye ngibuye ngikuthathe bese ngiyasho ukuthi ubaba ngikwenze njani. Iy'ngane nje kwathi kwakudlula ngisho usuku ngakusasa zakubhayela ngomlilo lento yasha. Ngangabe ngisakwazi ukuthi kufike kubaba. Ngiyabonga kakhulu baba, nangelinye ilanga la kade mina ngitshelekisa ngendaba zey'mali, kwavela kumina ukuthi lento ayifunakali phambi kaNkulunkulu ngoba kwavela iy'nyoka, kwavela abantu sebezofuna iy'mali zabo. Ngayeka ngalelo langa ukuthi hayi lento ayifunakali, namanje nakuvelile ukuthi uNkulunkulu akakufuni. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngizwa nje izwi likhuluma ukuthi sengikhathele, igazi lihlatshwa njalo ley'nkukhu. Bese ngibona angathi kunomuntu osashona nje ongasekho emhlabeni. Ngimbona lo muntu ugcotshwe ngenyongo, umzimba nje wonke. uNkulunkulu akathokoza ukuthi uzoletha ulaka lakhe kithi ngoba sifuna ukumlalela, silalela abanye uNkulunkulu kunaye. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama ekhaya lezwi nasentabeni eNdla-Jova, ngiyabonelelwa ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Thanda nje ukubonga uNkulunkulu ngakho konke uNkulunkulu angenzela khona kusukela ngangena ekhaya lezwi, kusukela ngatholana nani bazali. uNkulunkulu ungenzela nje imangaliso ngazo zonke iy'khathi. Ngimcabanga ukuthi kanti wena Nkulunkulu njani, kodwa imicabango yami iphelelezeni, angifinyeleli ukumqonda ngokuphelele ukuthi ungubani kanti lo Nkulunkulu, ngendlela anomusa ngayo, ngendlela anothando ngayo. Ngibonga iy'nkonzo zangoLesine zabesifazane, inkonzo yabesifazane eyenziwa uMama Mtsibande ngalo lonke uLwesine ngokugcinwa inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kuningi engikufundayo kumama. Leya namhlanje nje iyangithinta kakhulu ukuthi noma ngabe usesesimeni sokuthi uthotshisiwe, kodwa hlala kuNkulunkulu. uNkulunkulu akakhohlwa ukuhle oke wakwenza. Siyeza isikhathi sokuthi uNkulunkulu akuphakamise ngesikhathi esifaneleyo. Okubalulekile ukuvumela isizini sithotshiswe. uNkulunkulu uzasiphakamisa ngesikhathi esifaneleyo. Kuningi nje engikufundayo since ngangena ekhaya lezwi, kuningi ngendlela emangalisayo. Ngiyalulekeka, ngiyakhula kumoya, ngifunda izinto ey'ningi ezinye bekade ngingazazi all along, kodwa ngibe ngizibiza ngomzalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba nomama, qhubekani nisilida endleleni ngezwi lenkosi. Siyakhula kakhulu, siyakheka. Ngingazi-ke abanye kodwa mina nje hayi ngiyakheka, ngizibona nginomahluko omkhulu empilweni yami. Izinto ezinye bekade ngingazazi, ngihamba endleleni engayiqondi, kodwa namhlanje ngiyayiqonda. Siyabonga kakhulu mama. Ngiyacela nje uNkulunkulu asilondolozele wena singabantu besifazane, aqhubeke uNkulunkulu akusebenzise egameni lenkosi yethu uJesu. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi. Amen.
Jesu Kristu inkosi Baba. Bingeleli Baba nomndeni egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Baba ngicela ukudlulisa ubufakazi. Ngesinye isikhathi uNkulunkulu wangemvulela ngibona ama-extensions Baba ehamba njengofishi kule ndawo ngangikuyo kwakuyinezihlahla somiyezane ehamba. Kwase kuvele uba nje nomuntu ongapha ku-right wami ngizwa izwi nje lakhe ethi, uyabona yini ukuthi ayaphila? Ngayibuka lento, awu ayaphila. Ihambe lento itshuze la emanzini bese iyajika ngathi umfula uyajika iphinde ibuyize la. Bese ngiyaphaphama Baba. Ngiyazi ukuthi lento ngizoyenza kanjani. Sekunesikhathi sekuye ukuthi uma kuba nezinto engiyibonayo ngithi uNkulunkulu usiza mina, ulungisa mina. Kodwa-ke Baba kwenzeka isimanga evikini lokuqala kwenyanga yona leyo May. Ngabona nje kukhonzwa nje enkonzweni ngavele sengabona kunentombazane eyayihleli kwi-row yokuqala. Ingakamile Baba kade iqhaqhile nje kade ilukile yaqhaqha ishiya kanjalo nje kungageziwe kungaganyiwe. Ngathi nawu lona owenza kanjena ezenkonzweni kwase kuvele uba khona izwe lithi bayomqhaqha mesefile. Lathi uma esefile bayomqhaqha. Ngangazi ukuthi lisho ukuthini. Incazelo yayisivele ukuthi uma ngabe efake lezi zinto akayi kumbona uNkulunkulu. Kodwa mangabe eseqhaqhile noma eseyihlanganise noNkulunkulu, uyena oyobona uNkulunkulu. Lokho ngathi kube ngikubonayo mina lathi izwi uyilo muntu uNkulunkulu amfunayo. Umuntu umfuna enjengoba ayemdalile. Lase liphendulwa ikhandela losisi ngoba ngabona lo wesifazane phakathi nendawo. Ngabona ukuthi owesifazane wayesephenduka ngoba mina ngangihleli emva kwabo ulayini wesithathu. Ngabona ubuso bakhe bungena makeup, kungekho ama-extensions nje bayiqhaqhile, kungekho amaruji, kungekho macici. Wathi uNkulunkulu lo muntu kamfunayo, ufuna lo muntu wakhe lo. Kwavela ukuthi uma uSathane esitshela ukuthi sibabi suke sibahle uNkulunkulu, kodwa suke sibabi ngokwethu kwasenyameni. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi.